Mina wena. Angakayeba asikho manje sikakhipha phansi la ngazina isikhathi sokudlala kulate manje. Yo. Senthanyazo. Osekhonsekadini. Asikadalo uJoji phansi la. Ujojile mina ngifanele ngibone ukuthi ukhona khabetheni ngaliqoma ngoba sikhisikhathi. Isikhathi lekhabetheni ngiyaphona ngingalo isikhathi. Okay ke ngiqoba zakhe lezi zinto plus vela kahle. Mina awungihlanyeli. Imali ngeke nokulwa manje ngithatha noma eziphi ingcathi nazi. Isigcokile zodumile. Yes, shodan. Ayikho into shodan. Ngicela ukuthathele inehlisa imali ekhabetheni. Angitholi. No, awuqedi kanti ubopha. Hey, sibheka ngithola. Tayari mama sile. Sabi niya nila sa Hey. Yes, baby. Minsan Jen, it's like Babe, mamela. Ayiko kana Jen, uthatha imba futhi ayimpahla ngoba imali yakamama mkhulu. Mphume ngiyina. Awuyazi lo. Angisebenza ngitshela ukuthi mina like banga umama usikhulile. Ukhule nani? Ukhule nathi. Vele bangi-adopta mina. Ngusiswe nalomdala. Sisikabani? Ngusiswe. Sisama ngitshela into ongitshela yona. Mina awungitshela emnqabeni kamama khanti sizoyithola manje lento le. Nabingazi ukuthi izovela ngale ndlela. Nabingazi. Izovela kanjani? Bela ngizomtshela. Kodwa sitshela nini? Isikhathi mesihamba. Ngizomtshela namanje isikhathi nasi siyahamba. Okay guys, yaba manje nala isikhathi asikho phela isikhathi sokulwa manje. Asikho. Yazi uyanginyanyisa. Ngiyanginyanyisa mina usisi wakho. Sabani? Ukukhulisile wena. Ukukhulisile. Yabakuza naphila isikhathi. Yo, makancane ngesikhathi. Wena ayipheli futhi ayindawo. Awindawo kanjani? Indawo ngizoyifunda ngakungama. Umamethu. Mamani. Ngiyolithanda. Hey, wena namhlanje utshela mina. Kanjani? Khuluma nami kanjani wena namhlanje? Ngiyela ke yini ozoyenza? No wonder wena wayibongiphatha kanje yazi. Ngikuphatha kanjani? Ngikuphatha kanjani? Ngoba ngikuphatha nonke ngokulingana lo. Hawu, sana ngikhumbuza ungakhumbuza sileke ngayasaba. Sengiyahamba ke manje. Hayi. Kwase kuba